Sanibonani nonke. Namuhla sikhuluma ngokukhuseleko yemfuyo. Kuyini, kungani ibalulekile, ukuthi yini ngamunye wethu angayenza ukuze avikele izilwane zethu, imisebenzi yethu kanye nepulazi lethu. Kuyini ukukhuseleka impilo yemfuyo? Mesikhuluma ngokukhuseleko yemfuyo, sisho ukuvimba izifo ukuthi zingangeni epulazini, kanjalo nokusabalala phakathi kwey'lwane. Into yokuqala esizokhuluma ngayo namhlanje ukulawula ukufinyelela. Beka umkhawulo wokuthi ubani oza epulazini. Izivakashi ezibalulekile kuphela ezivunyelwe. Abantu abambalwa kunciphisa ingozi. Uma ufika esangweni, ufuthe amasondo ezimoto, usebenzise amabhavu ezinyawo abulala amagciwane kanye namabhavu amasondo. Futhi uqiniseke ukuthi konke kuhlanzekile. Bheka ukuthi izivakashi noma ngabe udokotela wezilwane noma izazi zokudla zigqoke iy'ngubo ezihlanzekile ezivikela amagciwane. Abasebenzi abasepulazi kumele beshintshe iy'ngubo. Izivakashi nabasebenzi abafikayo nabahambayo kumele bebike ofisini bengene ngemvume. Iphepha lokugcwalisa ley'vakashi kufanele ligcwaliswe yinoma ubani ongenayo. Kumele kukhombise isikhathi, usuku, umuntu, isizathu sokuvakasha, usho futhi uma usanda kuxhumana nesilwane noma cha. Mayelana izimoto, hlanza futhi ukhiphe amagciwane. Azikho iy'moto ezinemfucumfucu ey'lwane ezivunyelwe endaweni. Ngokusemandleni, vimbela iy'moto ukushayela lapho iy'lwane ezihamba khona. Kubalulekile ukukhumbula ukuthi kumele ugcine amasango evaliwe, ukhiwe njengoba kudingeka. Futhi kumele ulawule ukufinyelela ngothango olugcinwe kahle.